Incwadi kaPawulu kwabase-Efesu. Indaba yokuthi uPawulu wafika kanjani edolobheni lase-Efesi yamangalisa. Ungafunda ngayo encwadini yezenzo isahluko se-19. I-Efesu kwakuyidolobha elikhulu. Kwakuyisizinda sokukhonza iningi lonkulunkulu bamaGreki nabamaRoma. Ngaphezu kweminyaka emibili uPawulu waba nobukhono obuyimpumelelo bobumishini khona, futhi abantu abaningi baba ngabalandeli bakaJesu. Emva kokuboshwa ngamaRoma, uPawulu wabhala le ncwadi. Ukuhamba komcabango kule ncwadi kuhlukanisa izingxenye ezimbili ezicace kahle. Engxenyeni yokuqala uPawulu uhlola indaba yevangeli ukuthi umlando wonke ufike kanjani kuvuthondaba lwayo kuJesu nendalo yakhe yalomphakathi wezizwe eziningi wabalandeli bakhe. Ingxenye yesibili yencwadi ixhumene neyokuqala ixhunyaniswa igama ngakho-ke. Lapha uPawulu uhlola ukuthi indaba yevangeli ifanele ukuyithinta kanjani indlela esiphila ngayo zonke izingxenye zendaba yempilo yethu, esiqwini sethu, omakhelwane nemiphakathi yethu, kanye nemindeni yethu. Manje ake singene khona sizobona ukuthi uPawulu kusombulula kanjani konke lokhu. Isahluko sokuqala sivula ngenkondlo enhle yohlobo lwamaJuda, lapho uPawulu edumisa khona uNkulunkulu uBaba ngezinto ezimangalisayo azenzile kuKristu Jesu. Kwasemaphakadeni, uBaba wayenenhloso yokukhetha abusisa abantu besivumelwano. Ungacabanga lapho umndeni ka-Abraham kuGenesisi isahluko se-12, ivesi lokuqala kuya kwelesithathu. NangoJesu manje, wonke umuntu angangena kulomndeni. Ukufa kukaJesu kumbathisa izono zethu ezimbi kakhulu, ukwahluleka kwethu okubi kakhulu, futhi kuJesu sithola umusa kaNkulunkulu. Empeleni uPawulu uthi, lowo musa usivulela indlela entsha ukuqonda zonke izingxenye zempilo yethu. Uthi esahlukweni sokuqala ivesi le-10, inhloso kaNkulunkulu kwakungukuhlanganisa zonke izinto ezulwini nasemhlabeni ngaphansi kukaKristu, okuyigama elisho uMesiya. Icebo likaNkulunkulu lalihlezi kungukuba nomndeni omkhulu wabantu ababuyisiwe ababumbene kuJesu uMesiya. Icebo laphezulu lacaca, usho uPawulu, ngenkathi kuqala sifakwa kuloyo mndeni. Lapha uqondise kumaJuda ngobuzwe nomndeni ka-Abraham. Kodwa uPawulu ukhuluma ngokuthi nina, lapho usho abangewona amaJuda, nina nonke nizwile ngoJesu nensindiso ngaye, nani futhi nafakwa kulomndeni ngomsebenzi kaMoya oNgcwele. Manje lapha uqondise ezehlakalweni ezilandisiwe ezindabeni zezenzo ukuthi umoya kaNkulunkulu uhlanganise kanjani ndawonye amaJuda nabangewona amaJuda emndenini munye kuJesu. Kunjengokuba uNkulunkulu athembisa u-Abraham emandulo. Qaphela futhi ukuthi kule nkondlo uPawulu uqala kanjani ngokukhuluma ngoNkulunkulu uBaba, bese futhi ngoJesu indodana, bese lapha ekugcineni ngomoya. Bobathathu basebenza ndawonye njengokuba uPawulu exoxa indaba yevangeli. Iyamangalisa ngempela. Emva kwenkondlo, uPawulu unanela ngomkhuleko. Uyakhuleka ukuba labalandeli bakaJesu bangazi nje ngevangeli, kodwa bona siqu bawenza amandla evangeli, ukuthi bazogcwalisa ngamandla afanayo avusa uJesu kwabafileyo ammisa njengenhloko ephakanyisiwe yomhlaba wonke. Manje esahlukweni sesibili, uPawulu uphinde emuva uyachaza kweminye imibono engukhiye enkondlweni yesahluko sokuqala, ikakhulukazi umusa kaNkulunkulu nalomndeni omusha kaJesu wezizwe eziningi. Uqala ngokulandisa kabusha indaba yokuthi lamaKristu angewona amaJuda eze kanjani ukwazi uJesu. Ngaphambi kokuzwa ngoJesu babephila enyameni, kodwa ngokukamoya befile. Babebhajwe empilweni engenanjongo yobugovu nesono, futhi babekhohliswe ngamandla omoya obumnyama omubi. Kodwa ngokumangalisayo uNkulunkulu othandweni nangesihawu sakhe esimangalisayo wabasindisa. Wathethelela zonke izono zabo, futhi wayihlanganisa impilo yabo empilweni yovuko kaJesu, usebabuyisele ekuphileni futhi. Kanjalo-ke manje, ekwenziweni abantu abasha ngoKristu, banentokozo yokuthola konke okobizo olusha nenhloso nemisebenzi uNkulunkulu abamisele yona phambi kwabo. Abakhonjisiwe kuphela umusa kaNkulunkulu, bamenyelwe emndenini omusha futhi. Ngaphambi kokuzwa ngoJesu, laba bantu abangewona amaJuda babenganqunyiwe nje kuphela kuNkulunkulu. Babenqunyiwe kubantu bakhe besivumelwane, umndeni ka-Abraham ngezizathu eziphathekayo. Imiyalo yesivumelwane saseSinayi yakha umugqa womngcele emndenini, yayenjengesithiyo esigcinela iningi labo abangewona amaJuda kude. Kodwa kuJesu imithetho yeThora igcwalisiwe nesithiyo sisusiwe. Amaqembu amabili obuzwe aphenduke ngokubeka kukaPawulu ubuntu obusha, obubumbene, obungahlala ndawonye ngokuthula. uPawulu uyaqhubeka esahlukweni sesithathu ukumangala ngendima ekhethekile abenayo ekusabalaliseni lezi zindaba ezinhle kubantu abangewona amaJuda. Nakube setilongweni, uba uNkulunkulu ngethuba lokwazi ukubona umndeni wesivumelwane wanda uba mkhulu. uPawulu uphothula ingxenye yokuqala yencwadi ngomunye umkhuleko.
Kulesi sikhathi uyakhuleka ukuba abalandeli bakaJesu baqiniswe ngomoya kaNkulunkulu ukuba bamba baqonde uthando uKristu analo ngabantu bakhe. Ingxenye yesibili yencwadi iqala ngoPawulu eshintsha amagiya. Uqala ngokuphonsa inselelo kubafundi ukuba ananele endabeni yevangeli ngokuthi bayiphile kanjani indaba yempilo yabo. Manje uyaqala esahlukweni sesine ngempilo yansuku zonke yebandla. Ibandla lingumndeni omkhulu onabantu abaningi abehlukene, kodwa ugcizelela ukuthi bamunye. Munye igama elingukhiye kulesi sahluko. Bangumzimba munye obumbaniswe ngumoya munye. Banenkosi yinye nokukholwa kunye. Banombhaphathiso munye. Bakholwa ngoNkulunkulu munye. Ubunye obuningi lobo. Kepha uPaul uthi ubunye akuyona into eyodwa nokufana. Uyaqhubeka uhlola ukuthi umndeni omusha kaJesu wakhiwe kanjani ngabantu abahlukene kakhulu, kodwa bonke bagcwaliswe amandla ngomoya ongcwele munye, ngokuhlukana basebenzisa amathalenta akhethekile nentshisekelo ukukhonza nokuthanda abanye nokwakha ibandla. Lapho usebenzisa izingathekiso ezimbili ezinhle. Okokuqala wakha ibandla njengethempeli elisha. Okwesibili ukuthi bonke baba yisinto esisha noJesu njengenhloko. Lesi sintu isingathekiso azosebenzisa ezahlukweni ezimbalwa ezilandelayo. uPaul uphonsela wonke umKristu inselelo ukuba akhumule ubuntu obudala njengengubo embatha ubuntu obusha, lapho umfanekiso kaNkulunkulu uyabuyiswa. Uyaqhubeka futhi kule ngxenye ende la eqhathanisa khona ubuntu obusha nobudala. Esikhundleni samanga, ubuntu obusha bukhuluma iqiniso. Esikhundleni sokugcina intukuthelo, baxazulula ukungqubuzana kwabo ngokuthula. Esikhundleni sokweba, abantu abasha bayaphana. Esikhundleni sokuhleba, bakhuthaza abanye abantu ngamazwi abo. Esikhundleni sempindiselo, abantu abasha bayathethelela. Esikhundleni sokwanelisa yonke inhlobo yenkanuko yocansi, abantu abasha bayazithiba ezinkanukweni zemizimba yabo. Esikhundleni sokudakwa, abantu abasha baba ngaphansi komthetho kaNkulunkulu. Uyachaza futhi ukuthi ubukeka kanjani lo mthetho ngezindlela ezine ezahlukene. Ezokuqala ezimbili zimayelana nokuhuba, ukuhuba ndawonye kodwa futhi nokuhuba wedwa. Lokhu kuyamangalisa empelweni ukuthi into yokuqala uPaul ayicabangayo ngokusebenza kukamoya empilweni yabantu bakaJesu ukuhuba nomculo. Uphawu lwesithathu lomthetho kamoya ukubonga ngakho konke. Olwesine ukuthi umoya uzophoqa umlandeli kaJesu ukubeka izidingo zabanye ngaphambi kwezabo nokutusa abanye okungathi bakhulu kunabo. Empeleni uPaul uyanaba kuleli iphuzu lesine ngokukhombisa ukuthi kusebenza kanjani emshadweni wamaKristu. Umfazi olandela uJesu ubizelwe ekuhlonipheni indoda yakhe nokuyivumela ukuba ibe nesibopho kuye. Nendoda ibizelwe ukuthanda umfazi wayo, isebenzisa isibopho sayo ukubeka phansi izinhloso zayo zobugovu, ukuhambisa phambili inhlalakahle yomkayo phezu kweyayo. uPaul uthi lolu uhlobo lomshado empeleni olulingisa indaba yevangeli. Izenzo zendoda mazilingisa uJesu nothando lwakhe nokuzinikela kwakhe. Izenzo zomfazi azilingisa ibandla elivumela uJesu ukuba alithande alenze libe lisha. uPaul usebenzisa umbono ofanayo kubantwana nabazali, kanjalo kuyizigqila nababusi. uPaul uphothula incwadi ngokukhumbuza lamaKristu iqiniso lobubi kukamoya. Lezi izidalwa namandla okuzozama ukubukela phansi ubunye babantu bakaJesu ukuze banikele ngobuntu babo busha. Manje uPaul uphonsela inselelo ukuba bame baqine nokuthi bafake izikhali zomzimba akuchaza ngokujulile. uPaul udonse zonke lezi izingxenye zezikhali zomzimba encwadini kaIsaya nokuthi uIsaya ubonise kanjani inkosi yobuMesiya. Manje njengabalandeli bakaMesiya, sidinga ukwenza izimfanelo zikaMesiya ezethu njengokuba sakha umzimba kaJesu. Eqinisweni ngicabanga ukuthi uPaul uchaza ukuthi amaKristu kumele aqala akhe imikhuba yokusebenzisa umkhuleko nemibhalo nobudlelwane bethu nabanye ukusisiza ukukhula nasekuvuthweni njengabalandeli bakaKristu. Leyo incwadi kwabase-Efesu inamandla kakhulu.